Sanibonani simbingelele kwi-podcast noma Ncekeza. Namhlanje ngilethe insizwa ke isoka ke igagu leli lokukhuluma bathi umbhalo. Sibingelele bafu. Mfethu ngiyabingelela kanjani? Mfethu awuyithule kubabukeli bamizwe noma waziwa vele mfethu. Ngiyabingelela mfethu kubabukeli be-podcast igama lami nguGubhela. Ngenza inkondlo mfethu yabo. Enza poetry so lokho umbhalo kuyaye kwenzeke ukuthi thothi mawubhala khona enye into engeke ingene kahle enkondlweni ezogcina seyindaba yabo ugcina uyikhipha yodwa eceleni sokuthi hayi othi ngeke nginikeze omunye umbhalo ofailile ukungena enkondlweni so uqhama kanjalo umbhalo. So abanye bathi word of the day. I-word of the day. Uzosinika yona ekugcineni. Ungikhumbuze ngingayivala ungasinikezanga. Sizokhuluma ke udaba lamabhungu, udaba labanomzane, udaba lensizwa la. Sikuyona nje lenyanga eyensizwa nje ohlelweni. Lana mfethu ngiye ngibone into eyenzakalayo ukuthi abantu isociety ayingeneleli kakhulu einkingeni ezithinta umjida othandweni uma ngabe ethatha izinqumo ezirong. Kunalento yokuthi indoda nendoda iphiliswe izinqumo zayo, ifamily ayikwazi ukungenelela mayibona ukuthi hayibo nangu indoda manje engazi ukuthi siyenza izinto ngendlela ebekade ingenzi ngayo before kusayilweni uthando, naye sithengele intombi imoto, naye siyenza ukuthi uthola ukuthi lezo zinto lezo ziyizinqumo ezenza ukuthi umuntu egcineni agcine esehlukumeza umuntu wesifazane. Mhlawumbe kwenziwa yini isociety yethu ibe nalento yokuthi ayithanda ukungenelela endabeni ezithinta umjida ezizinqumo ezirong ama relationship, where else umuntu wesifazane make wazama ukwenza into engalungile ebonakalayo ukuthi izomholela entweni ethile ebhedayo bese bengenelela bemhlalise phansi. Why amadoda singakwazi ukungenelela silekelele? Mfethu ngizoqala ngokuthi ukukhuluma ngento yamadoda esikhathini saseNingizimu Afrika awukwazi ukukhuluma ngendoda uzuqede ngwamthinta ngumuntu wesifazane ngoba umhlaba nje uwodwa wakhiwa umuntu wesifazane nowesilisa. So futhi kulesi sikhathi samanje emenceza kunzima kakhulu because uthi uzama ukukhuluma ngendoda nje specifically udirector noma uaddressa izinkinga zendoda kugcine ngathi usekuyi indirect attack to umuntu wesifazane yabo. So njengoba nami ngiyihleli la indoda ayiqedi ukukhula yabo. So nami ngikhuluma lokho engikwaziyo nalokho engakufundayo but not ukuthi kuyona yonke inkinga ine solution eyodwa yabo. Asiqale lapho. Now let me go back to umbuzo oadusho uthi ubuza ukuthi kwenziwa yini lokho kwenzeka endodeni. Ngingathi mina mhlambe ifactor yokuqala yileyo ukuthi mhlambe inkinga iqala kuyona indoda yabo ukuthi yani siyafika kwi relationship yajabula kakhulu yabona ukuthi ngiyaneliseka yathola inhliziyo ekhaya bese ivala wonke ama angle. Mina ngumfweni omncane Ncekeza but ngiyazibona ukuthi njengamanje sekunzima ukubonisa noma ezinye izinto ngiyazibona ukuthi ziyenzeka azizinhle ezenzakalayo but wena indlela osuyivale ngakhona ama angle ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe akusaricheki wena usudane waphilela lo muntu kuphela kangangokuthi ngize ngibone ukuthi uma mina mangase manje ngikutshela ukuthi yazi Ncekeza kuyashayisa endaweni u1 no2 no3 ngasithola sengiluza umfowethu mhlawumbe sothola ukuthi ezinye izinto sengizigcinela ukuthi angithulele ukuthi at least ngizama ukuvikela lobu budlelwane esinabo njenganomfowethu okunye nokunye uyokubona usuzibonela. Kuyadidaka lokho ngoba abantu besimame bona mabehleli bayakwazi ukubhekisana. Yazi ubone abanye bekhuluma umudlulu balalele bethi nje hayi ungayishiyi onje indoda nje uyishiyela ukuthi osibanibani wena nje hlala nje emzini wakho nomuzi wakho yabo. Bayakwazi bona ukuthi babhekisane. Thina iproblem yethu njengamajita ngiye ngibuka ukuthi once umuntu waqala wa disclose izinto zakhe emajiteni sewosizakala ngaleyo nto kamajita ke thina sinayo leyo nto ukuthi asikwazi ukudisclose imfihlakalo zama relationship yethu ngoba sisaba ukuthi sizosuke sihlezi sinindeka ngaleyo nto uhlezi umkakho ethuka ngaleyo nto. I-very trick Ncekeza sike sayihleba kancane of sesayingcobolela nje eceleni sithi enye into eyinkinga ukuthi manje mina ngiyakutshela ukuthi indoda izolo ngike ngabamba umama mhlawumbe embhedeni wenyinsizo yabo. La ngithi mina nomama sikusebudlelaneni kuhambe ngizizwe ukuthi yazi inhliziyo yami iyathamba phela mina nomama sinebond kunezinye izinto engingalintsheli zona kangisiza wangitakula kuzona mina njengendoda yabo. Yes ngiyalibona iphutha lakhe lelakalenzile yabo kodwa manje senginakho ukuthi inhliziyo yami siyathamba
sengizibona sengiyanyonyoba mina nginyonyobela phi nginyonyobela ekuthenini ngiyafuna ukubuyela manje kumama sengivinjwe ilezi yazinto ekuthenini mina ngithe mangikhuluma ngomama kunina ngathi akasalungile okubona nje mfethu noma ngathi uxabene nentombi yakho mina ngiyaye ngithi musu ukutshela sisi bakho ukuthi usibani bani ungicasulile noma usibani bani ungenza ukuthi because thina njenganabangani bakhe sophinde leyo muntu simbuke ngamehlo ade simbuka ngayo wena uzoxola thina sasele lapha yana ekuthenini wagangela masibuka yena sibuka umuntu ogangelayo sibuka umuntu odlala ngomfowethu akusophinde kushintshe lokho hey kuyinkinga kakhulu ke lokho bafo ngoba phela kusho ukuthi ke sekuzomela ukuthi ufele ngaphakathi ekugcineni uma sebonakala intukuthelo yakho usuyikhipha physical futhi bese kuvuka lento ye gender base yabona sakhuluma ngalento ye gender base women sex khona omunye umngani wami uyaxoxa ukuthi wayesebenza kule ndawo ayesebenza kuyona kushuthi nje anganoma ungizothola abajida abukeka kahle yabo kushuthi njalo kune security elisebenza isecurity lowesifazane elisegate yabo ngizama ukukhombisa ukuthi akusoze kwalingana noma ngakuthiwa siyafuna kangakanani futhi the more njalo sizama ukubalansisa the more kube ne-imbalance eyenzakalayo kakhulu yabo ngoba ngenkathi sizama ukukhuphula lo ngathi asibi naso isikali sokuthi okay kule minyaka yengcindezelo sesimkhuphulile yosifazane sambeka la bese siphinde silande kwesilisa mhlawumbe siyamkhuphula simbekela wesifazane noma siyayikhuphula indoda siyibekela kuhlezi kune imbalance so ngiyakuphika uyangena lo wesilisa njalo mayengena emsebenzini mayefika emsebenzini ayilentokazi kushuthi iyamncokolisa ithi shuthi angani uma wayegqoka ibhluke lembambayo ithi yuphiwe man ithi yuphiwe man yabo uthi lo ayi ngingayizwisisi kahle le comment yabo ayingilokhu ngithula njalo lo muntu ethi awu sawubona umfoka bani hey cha hayi uyinsizwa hey cha uphiwe bo usho lapha ngaphambili kuyena ebhlukweni lokho ethi uphiwe yabo usiyahamba ngelindanga ngoba lento yamhlupha ushadile lo baba noma ngithi ushadele lo mfowethu uthi useyasuka usiyahamba useye office useyokhuluma kubaphathi ukuthi yazi la emsebenzini ngiyaharaseka njalo mangingena ekseni kuba khona wesifazane njalo oyahlala ngibingelela ncokole bese ngalishile ligama lithi hey kodwa uphiwe bo yabo bayajabula badla kahle cha uphiwe bo yabo ureporta lokho kumphathi ukuthi phela umuntu oshadile lo indoda eloyal iphatha kambi lokuthi njalo umuntu wesifazane mayembuka kushuthi yena njalo umbuka lapha ngaphambili ebhlukweni ukuthi uphiwe bo yabo akaqalanga kodwa wamchazela kuqaleni ukuthi akayithandi lento uvele wasuka yakubaphathi ngicabanga ukuthi umchazelile noma engafika ngeke kungichazelelini ukuthi wathini kulo wayesho ukuthi washo ukuthi wasefika kubaphathi nginenkinga lapha esangweni yabo angisho ukuthi umuntu akaxoshwe kodwa nginenkinga ngiyaharaseka yabo nginenkosikazi ekhaya so lo muntu ukhuluma kanje kumina esingathi body shaming esingathi umbuka ngokucansi uyamkhanuka kodwa mayengena so usually mangase kuthisho njalo emntwini esifazane wena ubuzothwala inkinga yabo enkulu futhi uthi yazi uthi yaphendula yathini boss yathi funda phela na ukuthatha incomo yabona bafo sisakuyona lento lena ngibuka ukuthi mina umuntu wesifazane eSouth Africa wenziwe ivictim kakhulu kwaze kweqa ngendlela yokuthi abantu besilisa bagcine isibakhanda ienga leyanto uyabo ngoba uyebone makuthiwa mhlambe kunomuntu oshonile more especially omuhle wesifazane ubulewe umuntu wesilisa indlela ekutrenda ngayo kufika kutrende bese fast kuvuka idebate yokuthi ubenzeni uyabona bafo umuntu excuse me obulewe there's no justification okubulala umuntu but lo mlilo wemale versus female uhlezi uqubuka kakhulu ku social media ngendlela ukuthi ngisho imndeni esukishonelwe abantu ababesabuka ababesakuhlonipha lokho uthola ukuthi umuntu ushonile akangcwatshwa umngcwatsho sekukhulunywa kambe sekuthiwa hayi ingoba ubemfebele hayi wenze kahle wafa izinto enjengalezo ziyakhombisa ngokusobala ukuthi amadoda ane-anger towards indlela umuntu esifazane protected ngayo mhlambe lento ye gender base indlela eya addresswa ngayo nangendlela yabekwa ngayo yabekwa kwabasengazi ukuthi ivikela abesifazane kakhulu sakhohlwa umuntu wesilisa ngicela siyadinga ukuthi sesicisha amakhamera lawe sikuwona sihambe siyofunda kabusha ukuthi indoda kanjani in a modern world yabo
because ama-struggles yes indoda ngeke ishintshe 100% but ama-struggles ade ebhekene nendoda yangesikhathi soshaka awafani nama-struggles ebhekene nendoda yamanje. But lezi inkulumo lezi sithi siyiqala njenganamanje sothi siyiqala le podcast njengoba sikhuluma nje manje ukhona omunye ozongena ayone ayidunga iqede lento kanti thina inhloso yethu bekudirector kumuntu wesilisa sifuna ukukhuluma nomuntu wesilisa othize. So ngiyasho ukuthi in as much as sizokwenza leso ngoba umhlaba usutshekele ku social media kodwa lama platforms siyawadinga ukuthi siyokhuluma kahle nendoda eceleni. Ngoba njalo masizama ukukhuluma nendoda khona owesifazane ozozibone ngazi ukuthi sekuyidale noma siya attack again ayithatha ibhekise ngakeni bese ngithi ke kuwena kunempe emenceke phakathi komuntu wesilisa nowesifazane kodwa masuhleli phansi bowu2 abazi babangani. Yes kunempi enkulu kangangokuthi mawuthi uhleli phansi siyadingana thina so2 mawuyithatha uyihlehlela ngokweBhayibheli whether yakholelwa noma ukholelwa eBhayibhelini kuthiwa kwakhipha ubambo lowesilisa la ofaka kowesifazane wayesedaliwe wesilisa wabonakala ukuthi kudingeka umsizi wakhe. Yes mayisho imelichaza eBhayibheli kudingeka umsizi wakhe umuntu ozozomlekelele emhlabeni kulezi zinto azobe ebhekene nazo kwasekudala owesifazane. But manje njengoba ku2026 mumbheko wesifazane usawumsizi nowesilisa owesilisa usamdinga nowesifazane noma owesifazane usamdinga nowesilisa cha sekuyikati negundana umbuzo omkhulu ukuthi kubangwani. Enye into ke menicekza kunama role njengamanje uthola ukuthi kumina njengendoda ngikhuluma kangcono ngazi kangcono umuntu wesifazane sengichazela abantu besifazane ukuthi fanele benze njani ukuze bebe abantu besifazane aba right ngoba naba besifazane indoda mas nowesifazane kanjalo ukuchazela ngobudoda ukuthi ubudoda buyini yethu wesifazane naye akaqedile ngokuba wesifazane yabo kanti lento ilula kakhulu memceza umuntu ekwazi irole yakhe yabo ngeke ngathandana nomunye umuntu kudala. Yes ngambuza umbuzo ngathi mina awusho ithini irole yakho njengomuntu wesifazane kule relationship because mina ngibuza ngoba mina ngiyayazi yami irole yini sihamba afike la ngafana sike sizogcina sixabana kwi relationship ufune ezinye izinto uzugcina ungenelele ekuthelini wena mangenze njani mina njengomuntu wesilisa kanti nawe uyiqedile irole yakho njengomuntu wesifazane ukuthi ithini into yakho wena njengomuntu wesifazane if wonke umuntu bengahlala kwileni yakhe sishayisana nje emgaqweni wezothando ngoba wonke umuntu akafuna ukuhamba kwileni lakhe omunye yasuka ku fast lane engabe indoda ihamba ku fast lane noma wesifazane nalo ufuna ukuza ngala nalo ufuna ukuza ngala akekho ufuna ukuhlala kwi position yakhe akwenziwe experience eningi mhlawumbe abantu basuke sebejole kakhulu umuntu angeke ngithi i-experience sometimes ezinye izinto zifika ne-social media yabo njengamanje menicekza wena u-advisor umuntu ngenkinga obhekene nayo omunye akahluzi kunabantu njenganamanje mangase kuthiwa angazi ngabeka ngasiphi isibonelo uyithatha njengoba injalo into akahluza akabheka ukuthi lento izongisiza kuphi nakuphi kanjani acosho kuhle ongakuboni kahle kube eceleni angeke ngilinganisa nje ngesibonelo seValentine. Yes something very simple menicekza ngithandana nawe every month ngiyakuspoiler mhlambe every after 3 months siyaphuma siya kwa vacation kwi vacation ngeke nje sifike siyoqhomoloza eDubai ngifika ngiphathela izipho 80s siya spend yabo on your birthday imina ngenza sure ukuthi mazithi 1 minute pass ngibhala imessage liyoshona ntambama seyifikile izipho zakhe ezibheke kuwena ngiyaqinisekisa ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngibonga uNkulunkulu ngalolu suku ngazalela umuntu wesifazane engiphila naye manje but kunomuntu wesifazane ozokudinela ukuthi ngeValentine awubhalanga lutho awushonga ukuthi happy Valentine. Yes ukuqala lokho ukudinela lokho 2 akenzanga lutho yena on your Valentine ngobani uthatha ingcindezi ethi senitholile nimbala ayingeke mawungayitholile imbala shutha yikho lento yakho shutha uthando kodwa abangabatsheli wena ukuthi njalo ngo3 months beniye eDubai uthando leni lonke useliqala ngosuku olulodwa lumhla ka14 nanokuthi bafo nalento yokuthi kube sengazuthi ama relationship akhandwa ngemali and umuntu wesilisa kumele
akhipha imali kakhulu ukuze kuzobonakala ukuthi uthando lu right, kuthi umjolo uyashisa ngoba kuyaspend imali. Enye izinto eqhatha abantu le ukuthi kancane kancane sekunama jokes sokuthi liyashisa ilanga amadoda wakhipha imali elanga. Lezo zinto enjengalezo cathi ezinye izinto ezidala enga futhi kubantu besilisa kube sengazi ukuthi bona nje bayigqila zokuxhashazwa emalini financially abantu besifazana. I think enye izinto futhi le yenza ukuthi abantu besengazi ukuthi clears kunembango njalo. Uyazi ukuthi ngithe masiqala ngathi mina isifiso sami mesiqala le podcast bekuthi sikhulume ngendoda size siqede. Kodwa ngachaza ukuthi awukwazi ukukhuluma ngendoda emhlabeni onendoda nomuntu wesifazane ungathi ingathintekanga umuntu wesifazane indirect. But ngiyabuya kule eyemali. Mina ngicela ngase ngibuza ngikufaka on the spot. Ucabanga ukuthi umshado la khona kusebenza khona owesifazane indoda engasebenzi ungalasta? Hayi ngeke bafu. Kunzima. Uyayulasta mhlawumbe umshado la khona indoda iena kancane then owesifazane ena kakhulu. Khona futhi mawulastile uyayibona ukuthi indoda ngathi nokungahlonipheki even ngisho nezingane mhlambe ubone ukuthi zinokungayithathi serious ngoba indoda mangabe ingasahlonishwa umfazi nezingane azihlonipha. Alibona uthando nemali into enjani? Yeah. Into ehamba ngenye indlela eyehlukile. Ongeke wena uyiunderstand ngalendlela thina besingafisa ngakhona because anganothi ngingachaza ngithini kodwa njengoba ngikubuzile usakwayibuza ukuthi indlela umhlaba ongekho balance ngakhona entweni yabantu besilisa nabesifazane ukuzibuza ukuthi hayi kunamaphara amaningi esilisa kunawesifazane. Kungaba ama factors amaningi ngishilo ngathi ngingani ama factors amaningi because eyintweni eziningi ayikaze ibe yodwa impendulo. But uthi ngi-enlighten nje ngohlangothi lami. Uma ngase kuthiwa mina nawe samawele ngowesifazane wena ngingowesilisa mina sina 18 so 2 yes angazi simothizeni bese siyaphuma siyalishiya ikhaya so 2 mawucabanga ubani eqala ongasheshe ethola ishelter owesifazane phela. Yes, one qala umuntu ofuna ukuhlenga owesifazane. Yes, ufuna ukuhlenga umuntu wesifazane. 2 uma wesifazane ngaphandle ukuthi azahlengwe engahlangana nomuntu athi amthanda amprovide amhlalise endaweni enhle right edlula konke amprovide ngakho konke for the virtue ukuthi uyamthanda. Ngizama ukuthi indoda iyohlezi izimele. Indoda kuyomela ihlezi konke nakho igcina ifukuzile. That's why nginenkinga namajita aselokishini athi umuntu emangase ngiyincinzele unesi. Why uzuyifaka kwiposition ethi wena ufuna umuntu osebenza yethu wena uphanti uthi wena iyazi kunomunye uCEO wengimbonile enkampanini sengizoyincinzela lo yamuntu. Why ucabanga ukuthi wena uthini ngesithunzi sakho njalo mawujaha ukuthi wena ufuna owesifazana osebenzayo? Uyayazi ingcindezo ozifaka kuyona njengolova ungaziphanteli. Uyayazi ivoice ozincisha yona ukwazi ukukhuluma. Yokwazi ukushaya umthetho ngoba phela ngeke uzwakho umuzi mabo ungakwazi ukushaya umthetho. Kumele kube nama fine line owadwebayo ukuthi mama la weqi. Kuyakuhlula lokho. Kodwa mfethu nabo ngiye ngisho ngithi abantu besimame ababa represent kahle abantu besimame abasafisa ukufukulwa amadoda because laba abafukuliwa amadoda bavele bajike bashintshe egcineni bafuna ukuba amadoda themselves uthola ukuthi abanye futhi bayakushiya uma upliftele. So I think mina nabo ababa represent kahle abanye abantu besimame. Yeah, in as much as bengaba represent kahle abanye abantu besifazane but ngeke ibe one sided. Nathi nje bahlela asiwona amadoda angcono kakhulu kodwa akhona amanye amadoda angenzi kahle kakhulu yabo kangangalendlela ukuthi siyazi menceza ukuthi mina manje mangase ngithi mina ngikunikeze nje mhlawumbe 100,000 ngithi ngiyakupha mina mfowethu na 100,000 ngiyakupha yabo kusasa mase ngisecaleni uyazi ukuthi yini abantu abayikhumbula kakhulu bakhumbula nokuthi ugubhela wenzani kuMenceza washayisa imoto kaMenceza emva kwalokho waqeda wadla phasi ake nawe awubusasho ukuthi yazi uyenza iphutha le ndoda sike sihlale phansi sikhuluma ugubhela kanjeyana
uyazi wakuphi 100,000 so njalo kuzohlezi kukhumbuleke okumbi. So ngizama ukuthini as much as kukhona abantu besifazana ababadayisayo abantu besifazana, but nangala ngakuthini ebantwini besilisa bakhona abantu besilisa ababadayisayo abantu besilisa abanye. Njengoba de ngikwenzela isibonelo ngomuntu wesilisa ongafuni ukuyozama asebenze athi yena ngifuna ukuthandana nabantu besifazana abasebenzayo, iyona ndlela yena akaphanda ngayo. Kuze bephiwe ngisho igama lesizulu engengilisho lapha kuthiwa wobani bani bafraya in. So sesibuyela ku main topic la, wena makuthiwa nje ngumfwenu uyangibona ukuthi mhlambe angithathe inqumo ezinhle othandweni, ikhona yini mhlawumbe i-channel ongayisebenzisa ukuthi ungi-address ungenelele emzini wami ukuthi ndoda ke sihlaleni phansi awuboni lana ukuthi awusenzi kahle, awusesiye umfowethu uyinqumo oyithathayo ayilungile? Ngeke mfethu angeke ngiqamba amanga ngokufunda kwami mina. Ngicabanga ukuthi ngingakulinda uze wena uvuleleke kumina uthi kuphela nginenkinga e1 no2 no3. Isizathu sami salokho ukuthi seke kwangenzakala kaningi uthola ukuthi ngikhuluma nomuntu mhlambe ngiyamvusa ngibone usibanibano wakhe mhlambe ekhipha mhlambe usibanibano omunye ngewindi mhlambe emzini wakhe ngathi mina mfowethu khona ukushaya amanzi lapha yana gcine kube uwena umuntu ongasakhulumiseki. Indaba yabantu ababili abathandana mfethu ijule kakhulu. Uyacabanga ukuthi wena mase ngikubona wena de sengikuvusile ngomama wakwakho ngakusasa senginibona senihamba nobabili senihleka ngiyini mina lapha. Isithini isifunde ngisifundile mina lapha. So nginaka ukuthi umuntu ngiyomlinda azavuleleke bese ngithi mfowethu noma ngeke ngisasho ukuthi ngabona sengizothi mfowethu shiya mawukuthi ungakwazi ukushiya. Hayi phethu kunjalo. Hayi ngicathi phethu siwageqile kakhulu amagula mayelana nalenkulumo yomuntu wesilisa. Akhona amazwi angikhohliwe. Ngiyakubona usucathi ngikhohliwe. Akhona mhlawumbe amazwi ongazivalela wona ngayo. Umbhala ne. Umbhala. Okay, we on the spot ne. But umbhala engingawusho mengicekza ngizama ukubhekisa ebantwini kakhulu ezizwana nabo ukuthi kunabantu akuwona wonke amahlaya akwamahlaya. Kunabantu abaningi abacashisa amahlaya iqiniso emva kwamancoko. Umuntu akudelele kuhleko yabo athi ashinto ethize aqeda ahleke. So ngizama ukuthini ukuthi akuwona wonke ama-jokes akufanele agcina ama-jokes. Kunamanye ama-jokes ekufanele uwathathe serious ngoba nomuntu ade yisho ube serious. Yeah, isebenzisa i-platform e-joke ukucommunicate nawe. Nanko umbhalo. Hayi danka, hayi siyabonga umbhalo omuhle. Bafethu asibonge kakhulu, siyabonga ohlelweni. Ningakhohlwa ukusubscribe futhi siyabonga ababukeli.